ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asike sibheke la. Ngifuna sike sibheke indaba yethu le kade sikhuluma vele ngayo ye epsilon nendaba yethu kuyibalo zethu zama limit sisebenza ngayo i-epsilon. Uma usuhambile ke phela yabo kuhambo lwakho lokwenza izibalo, hayi ngiyathemba ukuthi usuke wawuthola umbuzo njengalo. Njalo kuthiwa awukukhombise ukuthi kuyiqiniso naloku noma ukukhombisa ukuthi kuyenzeka naloku. Yabona igama elinjengelithi nje prove, khombisa noma qiniseka. Angithembe nje sekuyinto kade nje vele okade uyibona usuze wayijwayela nala ukusebenza nalana ke lama video ethu sesilisebenzise kakhulu leli gama. Asithi bayakunika ke bathi nje buno limit x uya ku1 lapha uno 3x base waba no x times 1 waba no x minus 1 equal 3. Lokho kuyefana nokuthi lokho kuyefana nokuthi noma ngazi ukuthi impendulo yakhona ngawu3, ingafana nokuthi uma bekucela ukuthi yenze into enjengaleyo, ingafana nokuthi wenze bathi khombisa futhi into ethi asithi uphiwe u-e wethu we-epsilon u-greater than 0, greater than 0 basiqhubeka lapho inanye ngabe sashodela, greater than 0 singaphinde sithi singapha noma singaba nani no s wethu ophawu basithi u-greater than 0. Kuyobe kungasayona into ehluke kakhulu leyo uma ukuthi ucelwe kuthiwa into emele uyiveze uthola ukuthi u-x minus 1 usekelwe nani waphiwa no less than u-s wethu wophawu nangale wathola ba u-s wethu nase u0 u-less than u0 wethu. Kube kungasayona into ehluke kakhulu leyo uma ukuthi uyiphiwe. Kube kungasayona into ehluke kakhulu, kube nje sekuyinto efanayo naleyo osubuyiphiwe phezulu. Into engabe usungayiguqula usebenzisa imithetho efanayo noma ususebenzisa ulwazi olufanayo lokuyiguqula. Singathatha njengoba sinako sibone p kuyafana naloku equal 3 basithanda ngoba sesisa ngale sekuzoba minus 3 basuba no less than uphawu lwa e lwe epsilon, less than uphawu lwa e lwe epsilon ludlulele siye kuphi kube sesiya kube sekushodela. Uyabona ukuthi kube kungasayona into ehluke ngaleyo ndlela uma sizosebenza ngalokho. Yini enye sibeshode ngayo nje base siguqulile nje leso sibalo sethu noma sesingadlulela asikise ukunyuka kancane. Yabona nje igama nje leli lokuthi veza, khombisa, uprove yabo into nje ngizothi mfowethu ijwayele uzoyicelwa nje kaningi ukuthi uyenze, uzoyicela nje kaningi ukuthi uyenze. Okusiza kakhulu uma ukuthi usuzijwayelezile nawe nje ukwenza izibonelo ngobani ngoba uzokwazi ukuyenza ngokukhulu ukusheshsha. Asibone la nginobani ngino x minus 1 nje babesekelwe vele lapha x minus 1 nje babesekelwe ngithi less than s base ngithi kuyefana naloko kulapha eceleni njengoba ubona uphawu lami lokukhombisa ukuthi ngithi kuyeqela kuye ngale kusho ukuthini, kusho ukuthi kuyefana, kusho ukuthi kuyefana. Asibone badlulela sithi x u3x wethu nje vele osekelwe u-x minus 1 bayasusanna
ukwenza nje izinto zivene zibe lula kakhulu. Uma ukuthi khona okususene kwenza ukuthi kunciphise isisindo sesibalo sethu. Asibone ukuthi kuphi okunye okungasondeza phambili. Ngabe sengigoqa la ngithi 1 ngithi 3x minus 3 ogoqiwe 3x minus 3 osekelwe less than e we-epsilon yethu. Ngaphinde ngithi 3 bese ngiyagoqa ngithi x minus 1 ngithini ngithi less than e we-epsilon yethu. 3 we-epsilon yethu bese ngiyadlulela ngithi 3 wethu osekelwe phinde kusekelwe nobani no-x minus 1 no-x minus 1 ngithi u-x wethu nani nophawu lwethu la e lwe-epsilon. Abese ngingadlulela ngithi-ke YFF kuyefana uphawu lwethu lokukhombisa ukuthi kuyefana indlela esisebenzise ngayo ukuthi okunye kuguquliwe okunye akuguqulwanga, kodwa-ke ukufana kona kuyefana. Akuyona into engase sithi ihluke kakhulu noma iyindida nakanjani, kuyefana nje into efanayo. Asibone bakudlulela sithi u-x wethu minus 1 u-x wethu minus 1 sithi singehlele ngala ngoba isikhala ngathi singconywana ngithi 3x bese ngibe no x minus 1 ngibe no x minus 1 bese ngiba no x wethu ngase ayo x wethu u-minus 3 wethu uhlukaniswe nobani no less than e wethu. Akho yabona ukuthi ngayinto efanayo bangasukuhlanganisa. Uyabona ukuthi ngayinto efanayo bangasukuhlanganisa. Into elula nje kanjalo. Kalula nje. Kusuke kube into elula. Ngibe no x minus 1 wethu. X minus 1 wethu. No 3 ngale. Kube x minus 1. Gibe no e wethu. Onobani ono over 3. Ono over 3. Esingase siguqule nawo subeke njengobani njengophawu lwethu likabani luka s. Sikadeke nje basenawo lo sekelwe u-x minus 1 u-x minus 1 wethu sehlise sithi x minus 1 x minus 1 adlulele sehlise ngala kupho okunye kube sesishoda ngakho sino x minus 1 ngezansi nangenhla okungasiza kakhulu ukuthi i-IFF yethu sikwazi ukuthi yebo impela sino i-IFF ukukhombisa ukuthi yebo kuyaqhathaniseka noma kuyefana nangempela. Kube kungenjalo kube kunjalo. Asibone bangase ngithi ngokukhulu nje ukusheshsha singaze siphelelwe isikhathi sizama ukukhipha kumdwebo. Zama ukukhipha njengomdwebo lokhu esinako. Bayicashaza lami ngapha. Ngivula umugqa wami. Ngivula umugqa wami ngehlise ngifake la ngithi 1 la. Bese ngiyavula la ngithi ubani? U3 ngithi 3 ngalapho. Usho ukuthi kophela ngibe nokuphansi nokunjani nokuphezulu
Isikhathi singasipheleli. Ngehle ukugqamisa umugqa wami. Ngithi phansi lapha, ngithi phezulu lapha naphansi la ngezansi. Ngehle ngomugqa wami nalapha ngehle nakuwethu wa-3 vele lo phakathi nendawo. Sibone ukuthi umdwebo wami ungayinto efana kanjani. Ngapha. Ngehle la. Ibe no 1/3 no 1/3. Ayithi vele siyazazi basisebenza ngendaba zama-limits ukuthi asikhohlwa yini? Asikhohlwa ukubaluleka kwani ku-positive kanti nani futhi no-negative. Kunjalo angithi? Kwenza ukuthi kube lula nje kube into ezwakala kahle kamnandi leyo. Yakubona ukuthi ukusebenza kwethu kwe-epsilon kuyasiza kakhulu uma sisebenza futhi ngazo izibalo zethu zama-limits. Kwenza ukuthi kube into ezwakala kangconywana nento eyenzeka kangconywana. Phinda futhi wenze ezinye izibonelo ukuze ujwayele.